Mahu is the most nominated female artist at the 2026 Metro FM Music Awards. Wow, bafethu sacela nimvotele bandla unkosazane, sacela nivote ngayo yonke imali eninayo, 150 nje kuphela ukuvota. Cela nimvotele lapha. uMahu ubiqokelwe ama-category noma mhlampe amahlandla awu-8. Ngiyacela bakwethu nimsupport intombazane abuye nawo lama awards. Izindondo zihambe ziye KwaZulu Natal. Njengoba nominate kangaka uMahu, ngizokubalela izinto aqoke kuzo. Okokuqala nje, i-best female, bese kulandela i-best collaboration. Uzizwa kanjani? Kube i-best collaboration futhi best collaboration bengicela. Mase kube i-song of the year bengicela. Song of the year uzizwa kanjani? I-best dance bengicela. Kube i-best dance again, uzizwa kanjani? Mase kuba i-best likompo leskandi 2.0. Angithi angithola. That's why she's the most nominated female artist at the 2026 Metro FM Music Awards. uMahu bafethu, ngiyacela ke waphela ngonyaka odlule kwasidansisa boMahu, futhi usidansisa ngendlela e-right enomoya wokholo, yabona, ehambisana noNkulunkulu, ngoba ngendlela iy'ngoma zakhe zi-spiritual kakhulu. Lo mntwana engathi mengene emayikhini nje uvela lande zonke iy'ngelosi, noNkulunkulu ambekele eceleni kwakhe, noJesu umveli unqanqi himself ambekela athi uNkulunkulu. Njengamanje singena kwibhodi, sacela uhambe nami nabantu abadala bakuba ngathi basuke benayo emerekhoda lo mntwana, ngoba hayi man, zonke iy'ngoma ay'shayayo isidu maskandi yini leyo nto ihambisana nomoya, umoya kaNkulunkulu. Le ngane nje uMahu ubusisiwe kakhulu, angifuni ukungasho, kodwa-ke le ngoma le ayishaye kakhulu ngonyaka odlule, bengicela ungilalele nami, ngiyazi sibaningi. Ayi, angifuni ukungasho, umshini kakhulu wengoma loyana bafethu. uMahu kahle kahle ophiwe kule. Ngiyacela-ke bakuthi nimvotele, ningagcini nje ngokulalela umculo kuphela emsakazweni nayo yonke indawo, emafonini wenu, nivote. Akuduri-ke nje ukuvota bafethu, azikushibhe kanjani, 150 kuphela ukuvota. Uma wenze njalo bafethu, nawe uyibeka ethubeni lokuthi uyiwinele something lapha kaMetro, uma uvote kakhulu. Ngiyacela-ke bafethu simvotele unkosazane uMahu, abuye nazo lezi iy'ndondo, noma engasabuyanga-ke nazo zo-8, hlampe abuye noma ineziwu-5 at least nje. Mewukuthi idlulile ku-5 zibe u-6-ke at least. Ngiyacela bandla nimenzele iqiniso umntakama, ngoba manje usebenze kakhulu lo mntwana. uMahu usebenze kakhulu, ngiyacela bandla nimsize abuye nazo lezi iy'ndondo, because she's the most nominated female artist at the 2026 Metro FM Music Award. Kungaba yisono-ke kakhulu ukuthi angabuyi ngisho naneyodwa indondo. Ngiyacela bafethu nimsize. iNingizimu Afrika yonke, ne-Afrika yonkana ivote. Ivotele naso isibutubutu sakwaZulu. Ngiyacela bafethu nimvotele uMahu. Lo mntwana lo wenza umsebenzi omuhle eNingizimu Afrika. Uyiphethe nje iNingizimu Afrika, yazi uyiphethe lo mntwana. Ngingamfanisa nobani konje, mhlampe kwezepolitiki ngingasho ngithi uyafana noMama Winnie Madikizela Mandela, ngendlela nje asibambe ngayo siyiNingizimu Afrika kwezomculo ey'philisayo. Lo mntwana uyasiphilisa bafethu. uMahu uyafana nje nobani, noWinnie Madikizela Mandela, ngendlela nje asenzela ngayo eSouth Africa. Sacela bafethu nimsize-ke nimvotele umntwana. Kuvotwa-ke, ngizoyifaka into zokuvota la ngaphansi. Sacela nenze sure ukuthi niyavota, abuye nazo lezi iy'ndondo noma eziwu-5-ke bakwethu. Awu, bengicela ungilalele nami. Ngisaqedela ngoba manje kuzosuke sekuthiwa ave ecula kahle uMageba. Uyayibona leyo nto. Bafethu ngiyacela bafethu nisisize kakhulu nivotele uMahu ngendlela e-grand. Akekho ongamazi uMahu. Uma ungathi awumazi uMahu, ngabe unamanga. Ngabe unamanga nje uma ungathi awumazi uMahu. Isibutubutu esinje uhlala ungasazi. Hhayi bafethu ngeke, vocani nimvotele lo mntwana. Ngiyacela bafethu nimvotele uMahu. Into aqokelwe yona-ke, i-best female artist. Kube i-best collaboration, uzizwa kanjani? I-best collaboration bengicela. Kube i-song of the year bengicela. Song of the year uzizwa kanjani? Kube i-best dance bengicela. I-best dance uzizwa kanjani? Best likompo leskandi 2.0. Kahle kahle lezi ngoma ey'mbili lezi uzizwa kanjani nalezi bengicela, lezi ngoma shuthi bezine-power kakhulu ngonyaka odlule. Iy'ngoma nje ey'nkulu kakhulu.
Ngiyacela bafowethu niyisize inkosazane niyivotele, ibuye nazo lezi iy'ndondo ihambe nazo iye le kwaZulu. Angithi uyangithola. This is home run Makeba P_M_P, angihambi ngedwa, ngeke ngihambe ngedwa, ngiyohlala ngingahambi ngedwa, ngihamba nabantu abadala. Umfana wakhona-ke le kaMgwagwa ePietermaritzburg eMpungundlovu. Niyazi bafethu, this is home run.